Lena-ke inoveli yethu eseyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko se-13, season 1. Uzulimale nje ubuyaphi ngoba kade ngikukhuza ngalezi zinto zakho zokuthanda izinto ey'ngalungile. Eyi niyahlupha kodwa Cijimbi ngokuba okhanda nimtshela kwakhe. Buka manje ukuthi ulimele kanjani. Isalukazi esimzalayo ngenkathi simesula igazi labe seligcwele kuye lapho uCijimpi elele phansi. Kwayemba eligqokile lingasabonakali nombala selibomvu tebhu yigazi. Ayi ma, ayi nawu nehaba nje akukho izinto ezingalungile la ebengizenza. Mina nezinsizwa besiye emidlalweni njengenhlala yenza. Musa ukuqinisa futhi kakhulu ngiyathunukala uma lokho ngithinta leli thawulo elimanzi. UCijimpi equma ngenkathi unina esebenzisa ithawula elalinamanzi ashisayo ukumthoba lapha ekhanda emva kokumesula lolu dume lwengozi. Futhi bengazi-ke nje vele ma ukuthi le ndaba usuzoyenza indaba engaka-ke manje-ke indaba enkulu, indaba yokulimala kwami engazi ukuthi kuqala ngami ukulimala lokhu okanye ukushawa yinsizwa ekhanda. Hheyi kodwa futhi lokhu kwevaka kungijumile. Akusake khotha into engiyomile. La siyohlangana khona ngiyolithuza phezulu. Ucijimbi eqhubeka. Angithi uyezwa ke ma, angithi uyezwa ke ma, basafuna ukuqhuba yona lento yabo yezimpi akade bekhuzwa kuzo. Hey, kuze kwaphakama umuntu omdala la ekhaya ma, nawe ma ubukhona. Ekhuza yona le ndaba yempi engasibe khona la ekhaya. Namuhla obhuti abafuni nokuzwa ngaleyo ndaba, baqhuba inkani yokungatsheli. Ma ngiyakucela, ngiyakucela nje ma. Khuluma nendodana yakho ngoba yonke lento ibeka impilo zethu engcupheni. Kwazi banje hlezi singabona ngabo njalo labantu akade belwa nabo sebetheleka la ekhaya bezofuna yena okungathi uma bengamtholi bebhubhise thina. UManjomane ekhombisa ukwenengwa yilesi senzo sikaCijini. Hey kahle ke nje uthobekile ukuba nehaba. Uhlezi unehaba vele wena ngaso sonke nje isikhathi. Ufuna ukuthi mase kukhulume wena sonke la ekhaya sithuleke sizwe ngawe. Uphenduka ubhongoza. Mina ngeke ngize ngizwe ngawe. Uyokhohlisa bona oma laba ngale mfeketho yakhe lengane yakhe esingazi noma isangoma okanye umthandazo. Eh ngoba sake savelelwa futhi. Ucija impi ekhulumelele phansi ebonakala ngisho ebusweni nje ukuthi ukuba kalimele ngaba kasekho kwakulendlu. Cijimbi, udadewenu uqinisile. Awuyeke inkani engenasidingo mani. Angikaligwinyi nokuligwinya lokuyala wena. Sewulimele njalo. Kade ngikukhuza nje. Nami ngilandela umyalelo walaba abangasekho. Asibange sisaqedela isalukazi wamngena emlonyeni uCijimpi unina wakhe. We, hayi kwasuka ke lokho. Yonke into la ekhaya sekuyikhehle. Kancane kancane yikhehle. Kwenzeka ukuthi yikhehle. Ma anikwahle. Anikwahle ma. Labo bantu abadala bebekade bekephi ngenkathi kudutshulwa ingane yami? Babekephi ngenkathi ngingena izinkabi la ekhaya zivulela ngenhlamvu? Nakhona ukuba ngisola ngakusenesikhathi ngabe sengiyelela izinsizwa engiphila nazo ukuthi zidamane izoqapha la ekhaya, ngabe sonke la ekhaya saphangalala. La ekhaya ngabe kwavalwa ngehlahla. Yize ke mina ngaphuca ingane yami bese ngizongitshela ngamakhehla, amakhehla aqeda ukwenzani ona lawo. Njengoba namhlanje ningasafundi lezi nsizwa engiphila nazo, senisitshela ukuthi senza izinto ezingalungile. Ayisuka, khathele indaba yenu mina ningitshela ngekhehle engahlangani nalo. Ucijimbi ngokucasuka. Nca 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 cijimbi. Inkani ngeke izikusize futhi uma uqhubeka nayo singagcina siphangalala sonke la ekhaya. Okwengane yakho ke leyashona asisho ukuthi kwakufanele ishone kodwa uboni ngani ukuthi nakhona njalo ukuthi kuze kufike lapho kungenxa yazo ezinye zezinto ezayilokhu ibikwa abaphansi ukuba ilungiswe zagcina ingalungiswanga babe sebesebenzisa ulaka lwabo. Kuphendula uManjomane. Uzothula-ke Thobekile, uzothula nje ngoba ukukhuluma iqiniso awazi lutho ngokushona kwengane yami wena, futhi ungangicasuli ngokulokhu ufakaza into ongahlangene nayo. Angithi vele ukhulunyiswa ukuthi ezakhe iy'ngane ziyaphila zonke futhi awubazi nobuhlungu bokulahlekelwa umntwana. Ungicasuli mina Thobekile, uyezwani? Eshe esukume eqimbile ucija impi enjalo ephume ebheke elawini lakhe edamane ebambe ekhanda ethoba lezinhlungu. Cha kodwa ma ucijimpi, ucijimpi unephutha. Yebo ngiyavuma kubuhlungu ukuthi kwashona ingane yakhe, kodwa lokho ukuthi angezwa noma esekhuzwa akukuhle. Njengoba ekhalela ukuthi kwaphangalala ingane yakhe nje, kwazi bani kulokhu ukuthi kuzophangalala bani? Njengoba sizihluphekelela ekhaya, ubani oyomela iy'ndleko zomngcwabo ma? Naleyo ukuthi angayizwa sidale abantu bala ekhaya abadala kumele isukunyelwe nayo, ngoba kwakhona nje ukuthi ubanga umsindo la endlini yangenhla, kwakhona lokho kuphambene nokwenza. Kuqhuba uThobekile onguManjomane. Eyi mntanami, mina ngikhathele ucijimbe, ngikhathele nje ucijimbe. Yonke into umane ayithathele ngehaba, ayithathele phezulu, abe nolaka engingalwazi, avuke nje abe yisilwane. Ufuna uma sekukhuluma yena la ekhaya kungabe kusakhuluma muntu. Kuphendula isalukazi ngokucikeka. Kodwa ma, Uma singayilungisi indaba yakhe kuzophoqa ukuthi kucelwe omalume la ekhaya kube nomhlangano hlezi bona bengakwazi ukukhuluma naye ezwe. Gogo, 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 unolwazi ememeze ngene endlini esehefuzela kungasakhulumeki nakahle. Yini, yini, kwenze njani manje? Kwenze njani vele? Kubuza isalukazi simangele nje ukuthi ingane yangena seyithutheleka lapha endlini ngabe sekwenze njani? Khuluma phela Nolwazi, khuluma Nolwazi, kwenze njani? Kunanela noThobekile. Usakhile. Usakhile lapha endlini. Ngithi ngiyomazisa ukuthi amanzi akho okugeza selungile. Ngimficulele laphana ngathi akaphefumula isidalo. Sengizame ngahluleka ukumvusa. Kuphendula uNolwazi esecwebe nezinyembezi emehlweni. Baphume belakanyana khona lapha endlini bephuthuma kule ndlu Sakhile alele kuyo. Okuthe uma befika bakhangwa umzimba kaSakhile oyisidumbu khona lapha ngasemnyango. Okwakufike kuxake kakhulu ukuthi kwakungazeki ukuthi ngabe kwenzekeni kuSakhile njengoba wayengenalutho nje olukhomba ukulimala okanye igazi kuyena. Hawu kodwa ngengane yami, hawu kodwa ngengane yami, shembe ungenzani kodwa? UManjomane ekhale esigingqa kuyo ingane yakhe ezama ukuyinyakazisa lutho ukuvuka uSakhile. Phuthumani nomNazaretha wami nechibi nefoto nikulethela khona manje. Kuyalela isalukazi ezinganeni zakhona lapha ekhaya. Nebala iphuthume yodwa ikulande konke maqede ibuye nakho ebese ikunika ugogo nebala ugqoka ugogo umNazaretha ebese hube esinye seyihlabelela. Ngaleyo nkathi usezichitshana unina kaSakhile ukukhala. Athi angaqeda ukuhlabelela ugogo ebese eyakhuleka. Shembo ingcwele, somnganisi, chibe elihle lokugeza izono zethu. Nangalo mzuzu siyabumema ubukhona bakho Nkulunkulu. Uthena ezwini lakho awusoze wasidela. Siyacela Jehova oyingcwele nangalo mzuzu ungasideli. Vusa nangumntwana wakho Nkulunkulu onamandla wonke. Ungavumi naye. Nqaba naye Shembo ingcwele avuke ephilile. Ugogo ekhuleka ngamandla nakuyi izinyembezi sezigcwele amehlo esezibambe ngezinkophe nje ukuthi siqathake. Lutho ukuphaphama uSakhile.